Sanibonani, siyabingelela kakhulukazi kubalandeli bebhola nje eNingizimu yonkana nekakhulukazi kubalandeli bamakhosi. Cha ukuba fishane nje udaba lingabi lude. Kunomlandeli la oqina wamakhosi engingahlangana naye emva kwenje insukwana wona amakhosi edliwe eStellenbosch kuNedbank Cup aphuma kuyo. Wathi kimi lo mlandeli le team le seyiney'nkomba zokuthi iyi-team ewayo kahle hle. Ngayicabangisisa ngayicubungula lento ayishoyo kodwa ingangayizwa kahle. Kodwa mase kuqhubeka ukuhamba kwesikhathi ngiyabona sengathi ubuqiniso bukhona. Ake sibuke-ke la ukuthi i-team enkulu kangaka e-South Africa enabalandeli abaningi kangaka. Kungani kuzoshaya lesikhathi le team ayinayo ucoach. Kuphela i-coach-wa abasekela coach. Singakanani u-head coach wayo wawamakhosi coach uNabi ahamba ethimini kwasala lama-assistant coaches. Abanye-ke sebethi-ke cha idliwa kangaka nje amakhosi ingoba akhoshwa wotolika. Cha ngiyakuphikisa-ke lokho. uNabi wayefike ne-team yakhe i-technical team okwakuyena head coach bese kuzoba lama-assistant coaches amabili kuwona abambe iy'ntambo kuze kube manje. Kodwa-ke iy'nkomba zikhombisa ukuthi noma kubuqiniso ukuthi-ke mangase kube yiqiniso ukuthi hhayi iy'nkomba zokuwa, kodwa-ke mina ngizophikisa bese ngithi cha kukhombisa ukuthi assistant coach laba amacebo asebephelele babevele bengewona ama-head coaches bayosekela nje basengichazile. Ngizokwenza nje ama-examples amabili phela bese ngiyama lapho. Yona amakhosi lawa edlala nayo eStellenbosch masikhumbula kahle i-line up yashintshwa ngabadlali cishe abawu-6. Akwazi i-team ukuyishintsha ngo-half wonke uyodlala i-cup game, Nedbank Cup game adliwa kanjalo. Asibuye-ke size la endabeni-ke eshisa ibuzi iyangale kosuku la izolo ngoMgqibelo. Ngiyazi makhosi inhliziyo zibuhlungu kodwa-ke ayikabi. Ukwazi kanjani ukuthi uzofaka u-goalkeeper ongazi nokuthi wayegcina engasakhumbuli ngisho noyedwa ngase ukuthi ake sikhumbulane sonke manje. Angiboni khona ongathi nje u-goalkeeper lo bevimbile ngoMgqibelo wayegcinene nokubamba epalini. Uyamthatha-ke lo goalkeeper uzomfaka egemini i-derby bizwa ngeSoweto derby, igame enkulu kangaka. Amakhosi edlala ne-Pirates. Kwenzakalani-ke okhombisa ukuthi ube sebuthuntu obekudala agcina ukuba semapalini angena amagoli abamathathu futhi kuyofuneka abonge amakhosi.